أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, enye ke yendawo le engifunde kuyo, yama institutions engifunde kuyo, enye yendawo la engicobelele khona ulwazi. Ngoba nibona nje ngikhona manje ngivakashile nje khona ngizobona nje laba abakade bengifundisa including uprincipal. Iyo-ke le ndawo le enye yey'ndawo engifunde kuzo ukuthi sibone isakhiwo sakhona ukuthi sinjani. Yiso lesi ma-classes wonke la nje ubona lapha phezulu. Iyo-ke indawo le engifunde kuyo uthi yayibona indawo engifunde kuyo le, indawo engifunde kuyo le, ya ubona indawo engifunde kuyo le. Mangithi bafowethu kudala umuntu ehamba umhlaba, ngikhuluma ngento ezinje. Enye yendawo engifunde kuyo le, enye yendawo lezi engifunde kuyo okuyiyo engenze lo muntu lo engiwuye namhlanje. Nithi yayibona? Ya. Ya, yenye-ke le yendawo lezi engifunde kuzo. Mangaphosisi ngihlale labo 3 years. Ya, 3 years. 3 years ngifunda la. Ngiyanibonisa nje bafowethu ukuthi kudala ngiyihamba le ndlela. Uma ngithi yinde le ndlela esihambayo ngisuke ngingakhuluma manga. Kodwa mhla sibuyayo kothula ukuthi du. Kokhala uMbayimbayi. Njengoba eseqalile nje ekhala uMbayimbayi kubaphathi nabaholi abangazi lutho kodwa bayitshela ukuthi bayazi. Yakhala uMbayimbayi manje. Ngiyanibonisa nje bafowethu enye yendawo lezi engifunde kuzo. Phakathi neGoli le ndawo le mawuya le koMalvern. Kulapho le ndawo ke ikhona. Indawo engifunde kuyo le.